Ngiphinde nginibingelele babukeli bomkhanyakude TV kuzo zonke indawo la kufinyelela khona na i-channel yethu umkhanyakude TV. Bafowethu as you all know uNtuthuko uZungu mhlambe ngabe usebenza ezitolo mhlambe angeke nje mhlambe u-trolley service yabo wena nje provide service nje ukuba u-trolley noma ngabe kuthiwa ikuphi nje umsebenzi wasucabanga yabo ake ngiphosela umbuzo nje ozoba i-homework yakho yabo imuphi umuntu ophilayo kahle ekhanda ongamana aqasha iphara nje athi nje cha ngifuna sisebenze nje la permanently ngoba phela umuntu uyazi usenigcineni usazomgila usazobona izinto ezilahlile la ngaphathi ko-store room kephi bese uyayintshontsha uhambe uyidayisa yabo ngoba phela kuyazi ukuthi wena u-abuse ama-drugs. So manje ngizoke ngithande nje ukuthi ngisticke kulelo point namhlanje ngoba akekho umuntu oqasha iphara ukuthi lomsebenzela nje permanent ngaphandle ke kulama piece job kaba khona mhlawumbe ufuna umuntu ozomshayela ingadi ufuna umuntu ozomsiza egcekeni amklinele khona vele imisebenzi ozoyenza iyona leyo msebenzi leyo bese uyayibuza ke wawudalelwe ukuthi uzophila kanjalo la emhlabeni ukuthi wena uzohlezi waba ugarden boy umncane yazo umani bo garden boy excuse me into ebalekile nento odalelwe yona awuyiboni ngasikhathi usagaxele lempilo le yeyidakamizwa. So into nento nje onozoyithatha nje ile qhamuka manje uthanda izinto ngo fast qhu into ewala yabo okuyinto engekho right semncane useyibhunga eli-right yabona ke ama drugs ke awabhenywa abantu abako 20 nento bani kuya ko 30 cha abhenywa ngisho na umuntu ona 15 na umuntu ona 16 yabo ngoba zisaphalele lezi zinto futhi zatholakala kalula kabi manje bese uyabuka ukuthi uzothuka kuphi uzobunjani umuqala ama drugs manje umuphi umuntu ozokuqasha ngoba phela njengoba ngisho ukuthi kune foundation kuyo yonke into empilweni yabo you start somewhere yabo angeke ngithi mhlawumbe uzophuma ku grade 12 wakho uthi umuntu uyahlanganisa uyabona akuhlangane mhlawumbe uzugcine wenza ama grades mhlawumbe ngizokwenza isibonelo la ama grades e-security EDC uthola usira mhlawumbe bechaza nakithi bethi license yabo iyaqala njalo impilo lapho iyaqala i-foundation lapho ukuze indlime faqala kube khona isiza la kumbi isiza kushawa i-foundation zinyuka indonga kufakwe roof kufaka amawindi kufakwe iminyango upendwe indlu ibe yindlu yabo kodwa leyo ndlela iqale somewhere nayo yabo nawe ke njengomuntu you have to start somewhere. You can't tell me ukuthi ungamane nje ngakusasa nje usuvukile so right empilweni cha kuyancengwa manje wena uzoncenga kanjani ke ugxilile ezintweni zomhlaba engeze kubuyisele ngalutho yabo ngeke uzukwazi okunalokho ubuyile emuva okunalokho uyafa yabo noma ungasabulawanga umphakathi iwunga ngeke ngaveza kwenye ama video ukuthi iyayilimaza ihealth yakho yabo inoma TB nani. So please guys yabo ngicela ungilalele akekho umuntu ozokuqasha unje yabo ngoba manje umuntu uyazi njengoba unje wena yabo uzomonela izinto zakho uzozenza nazo izinto zakhe zibe nje yabo uzomtshontshela ula alahlekelwe akufuna akucinga akuthole akugagaze okanye futhi akudubule yabo ufe yabo usuwenzeni ke lapha empilweni awenza ngalutho manje lungisa impilo yakho kusanesikhathi thola into futhi ngishaya uthiwa ke mhlambe ke usuhlukene nezinto yabo thola phela into ezokukhipha busy kodwa ngeke-advise ukuthi uma usanda kuphuma ey'ntweni enjengama drugs ukuqala nje ukukhombisa abantu bakile uthando njengoba nabo sebekukhombisa uthando nabo uhlale nje kini yabo uzobona yabo uzukwazi uphume ube umuntu emphakathini fa uqala ube umuntu kini abantu bakini yabo awukwazi ukuthi ungahlonishwa ngaphandle noma ungafike weniphuma ukuthi uyohlonipha ngaphandle ungahloniphi eziko lakini ungahlonishwa kini cha ngeke kuze kwenzeke
fa uqala uhlale kancane uthola uthando labazali nawe bakhombisa uthando ngayo yonke indlela ongasibakhombise ngayo yabo nje mina angisho izingithini kube inhlanhla ukuthi ngeke idakamizwa uma esaphila yabo ngoba phela yonke into manje engiyiphilelayo mina manje emhlabeni ngiphilela le ntokazi engizalayo yabo nengane zakithi nobhuti bami nomalume bami umndeni wami nje okazungu kakhulukazi futhi ngoba ngiyilutho ngaphandle kwalabantu labana kazungu nje ila engibhilonga khona yabo kusekhaya kuma khona thina siyingane zabafana sike sithanda ukuthi siphinde sithande nanokuthi sithande sibize izibongo zobaba yabo kodwa ke umuzaleke ngalendlela engizaleke ngayo mina ngingane yasekhaya kama yabo so nje manje into nento engiyenzayo yabo ngiyenzela ukujabulisa uma wami nomndeni wami nami uqobo yabo nawe ke yenza into ezojabulisa umndeni wakho nawe uqobo likwena ukuthola umsebenzi ungawuthola umsebenzi ngisho ukuthi ube yiphara 20 years noma 15 years kodwa you can change in one day into engafe ngayitshelwe rehab mina yabo ngithi mina babubani angawazi ukuphuma ngeofesi umhlaba wathi no yabo you can change in one day yabo bese uyahamba uyocela uxolo kini uhambe uyocela uxolo emphakathini ubuyele emphakathini ube right umuntu nawe kungenzeka lokho ngisho ukuthi ususpend 17 years owulahlile nje emgwaqeni nje ngokudla lezi zinto lezi kodwa ke ngenzeka noma yini uthole futhi umsebenzi o right inhlanhla ke manje esikhathini samanje akusadingi ukuthi uzube angisho ukuthi angigqogqozela ukuthi umuntu ufanele afunde yabo without imfundo uthola zona lezi misebenzi lezi yabo kodwa ke noma ngabe ithusu uyabona isikhathi esikhambele kangakanani mhlawumbe sekudinga khona ukuthi uthole isource of income njalo epheleni yenyanga vele uzoyithola imisebenzi right futhi yabo umatric unawo kodwa uzothola umsebenzi all right kodwa ngeke uzuthola usalapho okhona njengamanje usabhema lezo zinto ezibhemayo ama drugs awalungisi okunolokho ayabulala ayadamager enza yonke into reverse impilo yakho and no mabe kuthiwa uyagroove uyasebenza uyabhema uyasebenza kodwa usebenzela ukubhema yabo so nje angiku-advise nje ukuthi ngisho ukuthi usutholile umsebenzi uyaqala phansi futhi usuyabuyela into enicha uzobe lapho uyayilahla ichannel uzokuyibuyisela edusting yabo so nje umuhlukana nesono targetha abangani aba right umndeni wakho thola umsebenzi uyasebenza ubeka isinkwa phela etafule ekhaya uyayinaka nawe uqobo lwakho abantu bebona umuntu omusha kwena bebona ukuthi noNkulunkulu ukhona phela uyasebenza futhi mina abafethu I do believe ukuthi uGod ukhona uGod indoda enamandla kabileyo yabo muya kule ndawo engaya kuyona ngabe usathane uphuma baleke so manje mina ngiyakucela umuntu oseKZN umuntu oseGoli umuntu ose Cape Town umuntu ose Free State everywhere la isifika khona yabo ngiyacela guys do the right thing for yourself thanda impilo zithanda uyinakekele yabo nanonke bafethu eningase nisecond nisichase kulento le bakhomiseni nabanye bafethu yabo subscribe uring ibheli ubasendele nabanye besibone bezwe lento esizama ukuvula kuyona umqondo bafethu siphilela ukubhekisana siphilela ukubambisana siphilela ukuthi siqhubekele phambili uma uthatha ama drugs awuyiphambili uyemumva shuthi wena kahlahle zakushiya inqola yabo lakushiya ibhasi akusakushiya isitimela lakushiya ibhanoyi ungavumi ukushiwa ibhanoyi ngoba uzongayibona into ezinhle emhlabeni guys ngiyanithanda nonke iSouth Africa nje imina ngoba ngiyimina nje iyona good night.